bafowethu ukuthi sikhona isidingo salento noma nje ukuthi ke kumele phela sigcine egcineni kosuku strenda uyabo kumele kube khona otrendayo egcineni kosuku ngoba nakho phela ke kwenzeke lento engenzeka kodwa nje ngale kwento eningi bafethu welele emchunu cha usisi wethu bafethu uyigqokele kahle laphana ke muhle futhi ke abamake-upile bamake-upe kahle angikholwa ukuthi khona ukuthi ukhona umuntu ade ezama ukuthi ayifanise naye noma ke abe uyena yabo kulombhalo ke osubhalwa uMahu lapha kodwa ke bafethu angeke ngisho okuningi iloko nje you can comment on the section sizwe na umbono wakho ngalo ambhalo lo engingawuthandisisi kahle hle wakhe ke uMahu ebhala ke ku Facebook. Anyways bafethu, don't forget to like this video. Thank you.